Ukhule ubukela uSgood is Nice noma uvelaphi Mjongeni. Nawe wena girl ozithandayo webrowse on Flick. Sikhuluma la ngama-national breadwinners, osisi abaphatha ama-handbags with laptop bags nama-coffee. Sikhuluma nawe qobo, sithi kuwena sesifikile isikhathi sokuthi abantu abana-35 and above beze bazobhalisa babhalisele ukugoma futhi bese bayagoma ngempela ngoba sesiqalile ukuthi sibagome. Ukugoma kwethu abantu abaneminyaka ewu-35 nangaphezulu kusho ukuthi bonke labo bantu sebejoyina abantu asebegomile. Lapho sikhuluma ngothisha, sikhuluma ngabasebenzi baka social development, sikhuluma ngabasebenzi baka correctional services nabo bonke abanye abantu abagomile ngaphambi kwalokho. Ingakho sithi ithuba lakho lokuthi nize nizogoma. Uma ngabe nifisa ukuthi ubhalisele ukugoma, sithi ke ngena ku internet ubhale uenroll.health.gov.za noma ungene ku website yomnyango wezempilo ethi www.kznhealth.gov.za. Uma konke lokho kungenzeki, ungashayela na kwinombolo ethi *134*832*. Ufake inombolo kamazisi wakho bese uthi #ekugcineni. Ungawusebenzisa futhi no WhatsApp ngokuthi uthumele igama elithi register kule number elandelayo ethi 0600 123 456. Futhi uma uthanda ungashayela inombolo yethu yamahala ethi 0800 029 999. Uma kungabhaliseki noma ungawutholi umkhafazo othi woza uzogoma, ungaya naku noma umuphi umtholampilo noma ifacility yaka Department of Health lapho uzokwazi ukuthi uthole ukusizakala, bakusize ngokuthi bakurejistele ukuthi ugome. Ugoma kuphephile futhi kubalekile ukuza noma utheleleka ileli gciwane umzimba ukwazi ukubhekana nalo ngqo.